sanibonani Thokoza. Igama lami ngingumduduzi Hlatshwayo, ngikhulele eNgwavuma eNyakatho neKwaZulu Natal. Ngisakhula ugogo wayesixoxela izinganekwane ezimayelana nemkhofu, omantindane, ukuthwala, ukuphehla izulu, omamlambo, impundulu, nanokuthi uma uhlanganisa umuthi othile nomuthi othile kwenzakalani, nanokulapha kwesintu noma okwendabuko. Manje sifuna sihambe mina nawe siye kulomhlaba ongaqondakali, sifunde okukhulu ngawo. Sifunde nokuthi ingabe yiqiniso noma inganekwane nje esasixoxelwa yona ogogo. Asambeni ke. Kwasukasukela. Nina bendlo venamandla siphinde sinamukele sinibingelele ohlelweni lwethu lanamuhla ekwasukesukela. Ohlelweni lwethu ke lanamuhla sibheka isihloko esithi Igobongo. Namhla sifuna ukwazi kabanzi ukuthi ke liyini igobongo nokuthi umuntu onjani okufanele asebenzise igobongo. Lona ke konje libaluleke ngani kumuntu. Namhla ke sizokhuluma ke nogogo ozositshela kabanzi ngamagobongo. Igobongo isihlazi kodwa esiphakela idlozi ukuthi umuntu mayenemoya umenzela igobongo, aliphehle igobongo, alidle igwebu lakhona, ageze ngegobongo, aphalaze ngegobongo kuze imoya phela iphakeleke, aphile umuntu. Bisihlukanisa ke lapha imoya ke ukuthi ke umoya muphi okhona ngoba imoya ihlukene. Kukhona umuntu ongathola ukuthi imoya yakhe eyezimbiwa amanzini, lokho esikubiza ngamakhosi aphezulu okuthiwa abaluzi. Igobongo lakhona lifani nomndawu namakhosi, kodwa igobongo lakhona lifuna kube isimbiwa amanzini, ukudla okuphuma emanzini. Lapho umuntu mayedla igobongo kuye kufanele ukuthi umuntu azihloniphe njengokudla okuthile okungadliwa, ngasho ofishi mhlambe nezingulube nokudla okuthengwe ezitolo okusokufry, ungasa amafuthani awukudli, uhamba uzihloniphe. Noma umuntu osathanda ukusha awuhlangani nabantu abasho ukuthi wenze lokho, kufanele kube inkonzo esithekile yasekamereni, kodwa uyazihlonipha ngokudla igobongo. Noma ngabe leli igobongo lidla awulidleli ke lemoya yokuthi ufuna ukuthwasa ube isangoma, kodwa imoya ehleli kuwe okufanele mawuyiphakele uyivume. Uthi uma uvuma ke lemoya ke kufanele ke kube negobongo lidlayo. Igobongo ke awulidli ke uvuke ngo9, kodwa uvuke ekseni kusempondo zankomo, uhambe ulibeke phandle, ulidlele esigodlweni, kodwa uphuma uye phandle endaweni lekhethiwe. Ngokoziko lami ke uyaqimba lapha phezulu, uqimbe ulishaye igobongo ke lakho ke, ukhuluma ucela kwabakini ubatshela konke, ulishaye liphukuhle ingwebu njengempophoma, ebese ubelethe izandla emhlanje uguqile, ulihubuluza ligcwalisisa, uphinde ulishaye, ukhuluma ucela. Uthi uma uqeda lapho ebese ulithatha leli gwebu ulibeka lapho khakhayini, ulithathe leli gwebu ulibeke lapha emahlombe, ebese ulithatha leli gwebu usulibeke emadolweni, usuthokozisa uguqa ushaya izandla
uthokozisa abakini abangasekho usulithatha igobongo yolibeka esigodlweni ke uma ngabe uyageza usugezile ukudla kwedloza ukudla ungakagezi uvuka ekuseni kumpondo zankomo uphume uhambe uyogeza kuqala negobongo futhi elenziwe ukuthi lokugeza ngoba lelo lidla nabantu abadala phela ngeke ulithathe ubuphinde ugeze ngalo libekwe eceleni lokugeza uhambe uyogeza ugeza uqeda uthinya ube muhle usuthatha udla abantu abadala uyoguqa endaweni ekhethekile uyakhuluma umuntu ke egobongweni lapha uzihlonipha ngendlela ezisimangaliso ngoba noma uliphethe uma ungena eminyango uguqa ngamadolo busungena usulibeka futhi uphinde uguqe awuvela ube uphukehle nje ume ubeke ngathi ubekela ugogo wakho lo osenyameni ngisho ukuthi ke la masikhuluma ngegobongo igobongo lihlukene kaningi ngoba umuntu angathi nje igobongo lonke elomndawo igobongo lilodwa elamakhosi igobongo lilodwa elamakhosi aphezulu lilodwa bese kuba namagobongo ke amanye igobongo lokuthi umuntu umshayela leli igobongo nje ngoba ufuna ukumphakamisela imoya yakhe nalelo futhi lilodwa uma uthathe nje uthi ngoba igobongo usuzonika umuntu ofanele adle igobongo ukhona umuntu ozalwa enemimoya noma ezalwe embethe uma ezalwe lo muntu embethe ngokuthi ke sibelethele endaweni ezihlukene noma sibelethe emakhaya noma ezibhedlela khona abantu abangazi ngokuthi kukhona ingubo umuntu azalwa nayo iwulwelwe lumhlophe le ngubo leyisuswe bese iyalahlwa abantu bayilahle ngokungazi lo muntu bese lokho ehlupheka ke uma elokho ehlupheka lo muntu kufanele simnisele igobongo phela sibuyisele yanhlanhla yakhe simbuyisele igobongo kuze kuzokufika lapha sesizomhlabela imbuzi ke simenzele ingubo yakhe lena ngomhlehlo wembuzi bese simenzela ke igobongo eliqondene nalokho bese kube igobongo ke lo muntu kongena ke lapha kwami enehabiya angene necapha lapha ngingazi ukuthi kwenzeka nafika diqizeke lapha phansi anqashanqashe ngingazi ukuthi kwenze njani uma ngisuka lapho ngithathe ke izipopolo zami ngibheke ukuthi lo muntu ozofela lapha kwami kwenze njani ngene gijima bese ngiyathola ukuthi ungenwa abantu abadala uma engenwa abantu abadala lo muntu lo kunegobongo kufanele ngilihlanganise ngimnike lona sengimnikile leli gobongo lona uzothi makuya isikhathi esingeside nakhona bese imoya yakhe iqhuma iveza ukuthi lo muntu unamaphi lamakhosi akuye bese kuyavela ukuthi lo muntu lona unamakhosi aphezulu kufanele ngimnike imbowa phansi emanzini lo muntu lona unamakhosi kufanele ngimnike igobongo lamakhosi lo muntu umndawo kuyidlozi lamanzi lelo liyabubula likhala impela lizwakale lithi umndawo lo muntu uthi noma yena abantu begida besukuma akagidi ngokuthi agide njengabantu uqala umndawo awuhlehle anqekuza ikhanda enze kanjena ehlehle umndawo kunegobongo lomndawo ke busuyamnika umuntu sekuchazekile kuchazwe ilela lokuqala igobongo ukuthi lo muntu unemoya engakanani bese evuleka namaphupho usezovuka ke ekuseni akutshela ukuthi gogo ngibona ukuthi nokuthi usuyakuhlaziya ke ngoba uma uyinyanga noma uyisangoma ufanele ukwazi ukuhlaziya amaphupho usuyayihlaziya usuyabona ukuthi abakuba bangasekho sebefikile bathi kanje layo moya esifikile le usuyibonile ukuthi imoya mhlambe lo muntu kufanele ukuthi kungene nomprofeti phakathi makungena umprofeti phakathi igobongo lomprofeti akulona lezihlahla kodwa igobongo lezihlahla ezingena ngasekukholweni ngingaze ngichaze njengemicabo kanjalo nokunye ke ngeke ngisakuchaza okungena kulelo gobongo lomuntu onemoya yomprofeti umprofeti Namhlanje sithe asikhulume nomuntu owayedinga ukusizwa nangu-ke esilandisa ngodaba lwakhe.
Sanibonani, igama lami nguCeliwa kaSibiya. Ngeza kuGogo MaMthembu ngangigula ngifuna usizo, ngifuna ukuthi angilaphe khona into eyihamba eswini njengenyoka. Idliso lami langena ngephupho, ngaqale ngaphupha bengidlisa ngenyama yangaphakathi yembuzi. Ngathi lo mama unginika ngeplate. Wanginika ngeplate le nyama yembuzi, ngayidla lembuzi kwaqhamuka ingane ithiyeza. Uma ithiyeza lengane wathi lo mama dlana amashinyana usheshisa uqede lengane ingakafiki. Ngithi ngibona ingane yami isiseduzane ngivele ngiyifake yonke emlonyeni ngidle ngiqede. Ngavuka lapho sengigula ke sengiphalaza ke. So wayeseyangisiza kuloyo nto ke yaphuma ngayibona ukuthi hayi nayi iphumile, wanginikeza imbiza ezokuphuza wathi wenze ukuthi kuphume ngezansi, ngayiphuza kwaphuma ngezansi lento, shuthi kwaxebuka ngaphakathi kwase kuphuma ngezansi ngakubona. So ikakhulukazi uGogo MaMthembu usiza ngomshado. Njengamanje umshado kimi ususeduzane kakhulu, ungisizile uGogo MaMthembu. Ngicabanga ukuthi ngoba waqala wangigeza wayeseyangisusa, mayiseqeda ukungigeza wayeseyangisusa ke ngifake emagobongweni ke ngase ngidla igobongo lakhe. So yonke into yakhe ngicabanga ukuthi ihamba kahle ngoba mina ngiyabona konke kuhamba kahle nakumkhwenyana kusahamba kahle. Babengangithandi nje abantu. Kushuthi uGogo wenza ukuthi egcineni ngigcine abantu sekungcono sengithandeka. Ngoba akekho umuntu wayethanda ukukhuluma nami, futhi akekho umuntu wayethanda ukuhamba nami. Ngangahambi namuntu, bengafuni ngisho ukuhlala nami. Bengibiza ngawo wonke amagama. So uGogo wangisiza ke wangigeza ukuze ngibe right. Lento eyayingiphethe kwakuhamba eswini njengenyoka kuhamba. So yena wayesethi ngase ngimlayelwa womunye umama wayesethi ake ngize kuGogo MaMthembu. Wayesethi uma ngabe sengiza la kuGogo MaMthembu, wafika uGogo MaMthembu wangihlolela, wayeseyasho ukuthi lento iyinyoka eswini bangidlise ngenyoka. Wayeseyangiphalazisa uGogo MaMthembu, yaphuma lenyoka ngayibona. Inyoka uGogo lento yaphuma iphila ingakafi. uGogo wayesethatha iwisa, wayesekushanga iwisa kwase kuyafa. Wayeseyakuthatha uGogo lento siphumela nakho ngaphandle, wafike wakushisa. Ngicabanga ukuthi waqhiba ngoba ngangingaboni kahle ngoba ngangigula. Yebo, lokho engelulama lapho nje ngaze ngathola nomzimba, kade ngimncane ngomzimba. Sengi right manje. Namhla sivakashela uGogo odume kakhulu ngokusiza abantu ngokwesintu. Nangu uGogo. Sambeni bataba. Siyobona ingonyama. Ngiyabingelela. Igama lami lasedlozini nguDube lamanzi insizwa kwaMthembu. Ngabizwa ngensizwa ke ngoba umkhulu lo kimi. Kodwa lapha endaweni nje ngidume ngoGogo uMaMthembu. Uma kuthiwa kwaGogo kwaMaMthembu kwaMkhwanazi Stezi kushiwo mina. Bangazi kanjalo ukuthi uGogo uMaMthembu phezulu entabeni kwaMkhwanazi. Ekusizeni abantu ke nginalezi iphiwe ezimbili mina. Ukhona umuntu okafika athi mina ngisindisiwe umuthi amusebenzisi. Kodwa ngikhulekisa amanzi. Khuleke ngamanzi. Umuntu asizakala abuya azongitshela ukuthi amanzi amsizile. Kukhona lo muntu othi mina amanzi angwethembi. Ngiphathisa imisebenzi emibili. Ngiyangena emthini umuntu ngimsize. Kakhulu abantu abajwayela ukuzala kimi abantu abesifazane bemishado
imishado eyenziwa amathunzi athile ngibageze labo bantu bakhanye ngoba umshado uyisibusiso esivela kuNkulunkulu. Ngeke ube nomshado wena wafelwa wangageza wachithekelwa isisu wangageza ngoba abantu besifazane hayi ukuthi ngoba isisu sesichithekile kodwa sisuke engasibonanga mhlambe kungamasonto amabili sichitheka ngasithufelwe ingane. Labo bantu ngiyabageza bese kuyakhanya bayithola imishado abagulayo ngibasize balapheke bathola izimbiza baphuze bayagula labo bantu labo. Ngiphinde ngihloleke umuntu ke mayithi ke ngifuna ukwazi Gogo ukuthi kuba ngwayini lokhu bese ngiyahlola ke nginesiphiwo ke ngasiphiwayo angisithathanga ke lesiphiwo lapha engathwasa khona engakhula khona kodwa lesi siphiwo saleli bhodlela safika kimi ngomkhulu ngilele. Uma ngibuka kanjena mina ngibona umbhalo obhalwayo uhambe wenyuke njengepage ngubone ubhaliwe ukuthi kuthiwani manje kuthiwani ngaleli bhodlela. Ngiyakunika nje ulibambe ucabanga into zakho ungakhuluma ungangitsheli bese ngiyalibuka bese ngiyalifunda bese ngiyakutshela izindaba zakho bese ngizwa ngawe uthi kunjalo Gogo usuvuma. Ngihambisa lezi indaba ke njoba ngikhuluma kanjena ngikhuluma ukuthi abanye abantu baye bafuna ukwazi ukuthi kodwa lo muntu utholakala kanjani. Ngitholakala la emacekane mina esigodini sakwaSomophe bathenjini. Uma ufika kwaMkhwanaze esitolo ufika kwaMkhwanaze esitolo ubuza uGogo siza abantu MaMthembu. NguGogo ke wendawo yonke ngoba noma ngiqhamuka nguGogo. Ukuthola kwami ke lesi siphiwo ngize ngifike kule ndawo ngangisendaweni yaseGoli eThembisa ngagula kakhulu inyanga ezisithupha ngakudla ukudla ngagula kakhulu impela ngiphumanga mina ngapakisha isikhwama ngahamba ngathi ngiyothwasa kodwa ngagula ngingakwazi ukuhamba. Imoto yayicisha ingene endlini izongithatha ifike ingithatha imoto ngilale fike kwaDokotela ngilale ngijove kubelhlungu umzimba wonke ngihlatshwe zibhobho ngisho limini kodwa kwathi imidlalo ifikile lesi siphiwo sifikile kimi ngasukuma ngahamba ngaphuma ngabaleka ngizibonanga ngezwe bethi ngibalekile ngaye ngangena emzini womuntu ngangisindisiwe kumuthi ngawusebenzisi kodwa ngalelo langa ngaye ngangena emzini womuntu ngifana nohlanya ngasithi ngahamba kanjani ngazibona sengikhona lapho angizange ngilashwe ngamuthi-ke ngathola wona lamagobongo ngadla wona ngathi bhunqu ngakhuluphala ngalashiwe ngafunda ukuhlola ngafunda konke ngaqeda lapho ngaba umuntu nami njengabantu bonke ngabuyela einganeni zami nanxa ke izinto zenzeka kanjalo ngabuye futhi ngaphuma sengiyolanda umprofeti kwababa umkwena ngoba washo lo mama wathi cha okuprofeta nginakha ngikwazi ngeke ngidlale ngawe ngaphuma ke ngaye endaweni yaseNatal Spruit abanye bayakwazi eFort Lawrence ngaya khona eGoli la engafika khona ke ngathwala lesi siphika ngisiphethe namhlanje. Lesi siphika siyinkinga ngoba mangisibeke kimi siyasinda ungeke wasithatha wena wasibeka isiphiwe ngasiphiwa ke leso ke uGogo ke lo wanginika sona ke intombi yasemdletsheni owayelapha abantu ngamanzi. ugogo kamama lo ozala uyise intombi yasemdletsheni owanginika ke lesi siphika ke ngoba nalenduku engiyiphethe eyinhlendla ngayinikwa umkhulu ozala ubaba wathi akasabone emehlweni ake ngihambe phambili nginike laba bantu besifazana amadoda kakhulu amadoda abantu besifazane ngiyabakhela imizi ngibanikeze abakudingayo bakwazi ukuthi baqhubeke nabathandweyo babo. Inamba kaGogo uGogo lo MaMthembu ithi 078 380 3145 elokuniphindela futhi 078 380 3145. Lalela mase siqedile ukukhuluma bese uyasitshela ukuthi cha konke lokhu Gogo bukhuluma ngiyakuzwa ngiyakubona ngiyakwazi ngoba khona into yaziyo noyibonayo kodwa ungayazi ichazwa yini. Yeah. Lapha ntombazane yami uba nokuhlushwa amaphupho uthola amaphupho uthi uma uphuphile uvuke ekseni wafanekisa ukuthi ngiphuphile kodwa ngisazi ukuthi ngiphuphe kanjani sengikhohliwe noma ngibese ngiphaphama ngibonanga kahle. Kuthi kwesinye isikhathi uma ulele ebusuku uma ngabe unomuntu olele eduze kwakhe angakuzwa wena ube umuntu sengathi uyaxhuma khona ukukwethusayo kodwa wena ungazizwa uvuke ekseni umuntu esekutshela ukuthi ubuthuswa yini ebusuku ukuthi ayangizizwanga ngabe ungivusile
kungamaphupho la hamba ekuhlupha kuze kuhambe ngesinye isikhathi uzohamba ushawa uvalo sengathi khona into ozoyibona nento ozoyizwa kodwa ugcina ungezwanga lutho ungazi ukuthi ngabe uvalo luni ongathi uma uthi uyawabamhlophe bafike bethi ucaphithane isimo isifo senhliziyo kanti cha kunovalo oluhamba lukhangula mangithi ngiyabuza ukuthi lo ngiyabheka lolu valo oluhamba luhangula lengane kwenze njani athi umuntu hayi lengane ihamba inemoya kodwa yona ayiboni ihamba ihangula uvalo lwabantu abadala njengomuntu ongahamba ngesinye isikhathi ahamba thathe lo msebenzi enginawo esikhathi ukuhamba uzoingane yami uzohamba ulunywa ngisho emakhwapheni ube njengomuntu ongazi ukuthi le role onengiphatha kabi kanti ukushisa noma yini noma insipho kanti lento ihambisana nesidina nesichitho esihamba senzeka kuwema ngeke ngithi mina nasi isichitho senziwa umuntu isichitho ke siyinto ehamba yenziwa abantu kodwa ngeke ngithi ngoba ngivumelekile ukuthi usibani osenzayo kanti ke futhi nasegameni lakho khona igama elihamba lithi wena uyazitshela angazi ke kufanele utshele ubani ngoba bathi uyazitshela uzicabanga ukuthi uyini angazi ke nami ukuthi ke kuthiwa utshele ubani lento ihamba gogo ihambe ngazi njengomuntu ongazi ukuthi ngaze nguthathe kusendaweni yasesigangeni ngani yami ngifike ngithathe isimo senkuku emhlophe kodwa ngihambe bese ngihamba ngugeza ngayo ngithi ngiyabuza ukuthi manje ngumuntu ngimgezelani bethi lo muntu mahamba egeza kodwa ususa ithunzi lapho yena kukhona umuntu owahambayo esimeni sasekhaya kodwa bakushaba ngakushandiva bahamba bangageza lihamba limlandela ufakazi walokho gogo ukuze uhamba uzamahlombe akho ehambe esinda njengomuntu ongathi mangabe udriver ushayile long distance ngaze ngihambe ngizelula amahlombe hambe kuhleli lento ihleli lapha phezulu kwamahlombe ami ongaze kufika abanye abantu bathi mabengishaya amahlombe bathi mina ngithwele emoya kodwa uthi lo muntu uhamba ngithwela umuntu kodwa uhamba enethunzi elimnyama kimi angasuswanga ngoba abantu baye bethi mayingane incane bacabanga ukuthi akuyena umuntu kanti kwakuwumuntu lona uzathi umuntu angihambe ngesibelethweni sikanyoko la engifica khona ukuthi kunengane eyahamba incane kodwa ingakabonakali yahamba lengane nahamba nangahlanjulula nahamba nangagezwa ufakazi walokho uye umama wakhe angazasha athi mina ngahamba ngagula kodwa ngangazi ukuthi ngikhulelwe kanti le ngane yahamba yaphuma yathi mayisiphumile endaweni yabelungu qobolwayo bayithatha bayifaka kwabhayela ngalesa sikhathi sencindezelo yafakwa kubhayela ingane kodwa lengane ifuna ukucinywa umlilo njengengane ihamba ikhala ingazi ihambe icinywa umlilo lengane kuthiwa siyicima umlilo ihambe ikhala sithatha amakhandlela alihlaza kotshani siyenzele ilathi bese siyayembesa bese siyayigqokisa makho sithokozana Ufisa ukuthi ithimba lethu livakashele endaweni yangakini enenkinga thatha le number ebhalwe phansi Kwasukasukela mbukeli siyaliqoqisa uhlelo njengamanje sizobonana ngeviki elizayo Ngiyanibingelela nibingelela uDokotela uDlamini owaziwa ngomzimba ukhalimali Dokotela uDlamini namhlanje niphathele ama product anjengembiza yakhe ebizwa ngomathatha kanye izifo kubantu abasuke begula uthothi umuntu unama ulcer umuntu uphethwe isinye umuntu uphethwe izinso umuntu ingane akayitholi ngenxa yesinye esingekho right umuntu uphethwe ngamadolo umuntu uphethwe ushukela unezilonda nansi imbiza kaDokotela uDlamini namhlanje siyiphethe othola ukuthi mawusuyiphuza noma abuthi uphethwe ibhande 3 days mawunebhande suke silishayile sibe nentambo le okuyona ngiyiphethe njengamanje esize itheni kubantu abanezitha athi umuntu uDlamini mangifaka intambo yakho makukhona abantu engixabene nabo noma ngizohlangana nomuntu ngizwa ngekhuzu leli ukuthi kukhona okuthile okufuna ukungivelela le ntambo isize itheni kubantu othi mina nginezitha nginabantu abangifunayo bangithumelela ngotikolosho bangithumelela ngoMaMthoko mkhove ebusuku le ntambo iyakuvikela ikivikela umuntu bemthumelela ngelwane iyo le ntambo le yezitha
ewu-200 rand. Uma uyidinga uzoyithola ngo-200 rand. Kanye nembiza leyade ngiyiphethe uyithola ngo-200 rand ngoba ngenzela ukuthi nama-prize ngiwasho abantu bakwazi ukuwathola. Bese kuzoba isiwasho semali. Uma ngabe kuwukuthi une-problem yokuthi imali ayihlali kuwe esandleni, nasi isiwasho semali siwu-100 rand ukuthi imali ihlale. Khona enye-ke induku okuthiwa umnabise. Lapho-ke masikhuluma ngekamero sikhuluma ngalezi zinto nangumnabise. Iqondele nokuthi lena-ke ikamero kuphela. Kodwa makuthiwa nje ufuna ukuya ekamereni, ufuna ukuvakasha, ufuna ukwenza show, nansi imbiza okumele uyithole okuthiwa umnabise.